bafethu ngiseZimbabwe and something dawned on me I want to go to the clinic bafethu in Zimbabwe. I've got a headache and this is also an opportunity to see ukuthi will they treat a South African holding a passport laphayana. Anginamali, I'm not going to be paying any money laphayana. I'm going to insist ukuthi I'm sick and if they don't treat me ayike ngizofa. So I'm going to the clinic lana eZimbabwe using a South African passport. A South African going to a Zimbabwean clinic. Let's see laphayana ukuthi ngizohlangana na operation Dudula ya lana eZimbabwe engiblock from ungena lapha eclinic or bazonginika lento engiyifunayo lapha eclinic. Anginamali, akunamali engizoyibhadala lapha. I'm standing by that. Mangaba khona imali efunekayo ngeke ngize ngiyibhadala. I'm going to insist ukuthi I need treatment bafethu and I'm a South African. Asambeni siyobona lapha eclinic. Sithole nama result. Sure bafethu. So I'm at the clinic now finally. So songena manje clinic passport yami ngiyiphethe but even if bengayiphethanga le passport le imali anginayo yokubhadala. So mangaba bafuna inyuka la angeke ngize ngiyikhiphe leyo nyuka le. Asigene ne clinic. Reception manje babuye lunchini labantu bafuna ukuvula ifile ngibatshela ukuthi anginamali and I'm a South African citizen and ngiyafa because ngiphethe ikhanda. So sebabuyile lunchini ngiyabezwa laba bafuna ukuvula ngiyabancenga ukuthi sithathe video sokwazi ukudocumenta yonke lento le. Sebavulile ke mafethu athi sicheck ukuthi bazosisiza na asinamali. Passport ngiyagula mangabe bafuna ngiyobuyela ngebhokisi sami. Ngeke ngife ngifuna uzwile hayi noma manje. So bafethu ngivula ifile manje. Hayi bafethu bathi singene ku next room manje for ama observations. So see you next room bafethu. I'm going to the pharmacy manje sithola ama medicine. See. Yeah, so we're at the pharmacy manje kusavaliwe uyazi into zelunch and yenze ngesimzansi baselunchini there's nothing you can do. Bayavula na angakhiphi imali ufuna ukubona ukungikhiphisa yini angakhiphi nyona. So manje my pharmacy need amapilisi. Bafethu namapilisi ngiwatholile. Ngeke ngicaba banga i-30 rand yona bengayifuna for ukuvula ifile. But I told them ukuthi anginamali and anginamali ngiyafa. So decide ukuthi bangisize nginganamali. I think ama clinic most of the time you just need to insist ukuthi awunamali. Into abangayenza mina bakusiza or else bengizobuyela eMsawawa ngithola khona ke amapilisi. So ngiyabonga bafethu. This is a lesson ukuthi nathi when we go to clinics in foreign countries like eZimbabwe siyayithola treatment. Mina bengifuna ukuprove kuphela ukuthi bazositreat labantu laba futhi akekho umuntu oblockene gate la. Akuna operation Dudula la block gate. Bayingenela clinic benze noma yini oyifunayo. Bangithwithile ngacela nokushaya ivideo bangivumele ukuthi ngishaya ivideo and abangazi labantu labo. Ngiyazi ukuthi ama-men empene azothi hayi ngoba uyaziwa lapho abangazi le. So ngatholile amapilisi na amapilisi eZimbabwe. Danko mfethu. See you.